Angibingelele namhlanje egameni lika Jesu. Wherever you are, lapho olalele ukhona, namhlanje ngiyakubingelela. This is Apostle T.K. Shanga. Ngike ngasho ukuthi kulezi insuku ngifuna ukukhuluma ngoxolo. I want to talk about forgiveness. Forgiveness is better than sacrifice. Mawubheka incwadi kaMateyu chapter 5 verse 23 kanjalo no 24 kunethu uJesu ayikhulumayo lapha. Wena ke ongenalo uxolo ngiyakuzwela mntaka baba, but kunethu uJesu asifundisa yona la. uJesu ngakho ke nxa uletha umnikelo wakho e-altar, ngakho nxa uletha umnikelo wakho e-altar, ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe. Ufuna ukuyifunda kahle le. Ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe, okusho ukuthi nixabene naye. Usethi uJesu shiya lapho umnikelo wakho phambi kwe-altar, uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu, andukuba uze unikele umnikelo wakho. Asifundele lo muntu ongazwanga kahle ukuthi kuthiwani la, ngoba angifuni uthi mina uShange wathi. iBhayibheli lesilifundayo. Ngakho ke nxa uletha umnikelo wakho e-altar, ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe. Shiya lapho umnikelo wakho phambi kwe-altar, uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu, andukuba uze unikele umnikelo wakho. In other words, imali yakho noma umnikelo wakho awubuyeli nawo ekhaya. Uma usufike nomnikelo wakho esontweni, awubuyeli nawo ekhaya, kodwa ushiya khona lapha, awunikeli, ubeka ecaleni, bese ubuyele emuva uyolungisa inkinga yakho nomfowenu. Ngoba ukunikela kwakho kodwa ube unabantu ongazwene nabo, ukunikela kwakho akukusebenzeli. Angazi ukuthi bangaki abantu abanikelayo emasontweni kodwa bebe benenhliziyo ezibuhlungu, kube kunabantu abaxabene nabo. Mina ngifuna ukutshela iqiniso nje namhlanje, angifuni ukukukhohlisa. Lokho kunikela kwakho ngeke kukusebenzele uma wazi kahle ukuthi kunabantu ongazwani nabo. Uyele emuva uyolungisa inkinga nabantu oxabene nabo, bese uyabuya kusuzonikela, ngoba umnikelo kwayiwona uyayifuna inhliziyo ehlanzekile. Hayi, ngiyakhuluma mina. Lento yakho yokungaxoleli kungenza kube neminyango ekuvalela yona. Ungafika kuthina sikuthandazele, kodwa inkinga uma umuntu ongaxoli, umthandazo wethu kwayiwona ngeke uze ukusebenzele ngoba wena awuxoli. Choose for forgiveness before you go to offer in your altar.
before uye konikela ealtari udingeka inhliziyo ehlanzekile. Ungalinge ucabanga ukuthi ukunikela kwakho ikona okuzokwenza inhliziyo yakho ibukeke ihlanzekile. Unganikela ngo-5,000 on Sunday kodwa inhliziyo yakho uma inamagqubu lo 5,000 wakho ufana nokuthi awenzanga lutho. Bese kuqhamuka umuntu azonikela nge10 kodwa enenhliziyo ehlanzekile adlule wena onikele ngo-5,000 ealtari kodwa inhliziyo yakho ibingahlanzekanga. Buyele emuva mntaka baba uyolungisa inkinga nabafowenu, uyolungisa inkinga nodadewenu, uyolungisa inkinga nabazali bakho oxabene nabo, ngisho umakhelwane wakho. uJesu into asifundise yona ebucayi kabi wathi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Kuyinto enzima. I'm dealing with abazalwane la, khuluma nabantu abakholwayo la, angikhulumi nabantu abasontayo. Umuntu osontayo anganikela nje kube lukuhle, uthokozo, kunikele ngo-JJ no-JD bawine ngoba yena unemali eningi kakhulu, kodwa liqiniso lithi inhliziyo ayihlanzekile. uPeter sengiyathandaza namhlanje, kodwa bengifisa ukuthi ulungise inhliziyo yakho. Baba ngiyathandaza egameni likaJesu. Khona baba ongilalele namhlanje, khona osibukelayo namhlanje ku-YouTube, khona osibukelayo namhlanje ku-Facebook, khona osibukelayo namhlanje ku-TikTok. Ngiyathandaza moya ongcwele ukuthi uhlanze inhliziyo yakhe, umnikeze inhliziyo yokuxolela ngegama likaJesu.